Nawe ucabanga kanjalo ngisi? Akukho njalo. Uthwele ijoko lokunakekela osisi bakabani. Akukho ngabenzeli khona ubanakekela kabi. Yilokhu nje okungikhathazayo. Dulja, wazizodla kancane Sithando. Angifune lutho mina. Futhi ningasikhathazi ngami. Ukube benendaba nami benizongitshela ngalomshado kwasekuqaleni nje. Lalela, ubaba bethathele inqumo ngami kusukela ngisemncane. Engikufunayo nengakufuni. Akekho ke wangibuza ngakho. Kumele ngenze noma kayini asayinqumile. Lento siyenzeke kuze kube namhlanje. Nami nginezifiso. Nami nginamaphupho. Ngenze njani ngoba sengifunde kangaka ngabe udokotela? Kungani ngiphoqelela ukuba ngishade naye ngenkani vele? Dulja, yilokho okucabangayo ngempela ukuthi singavele sisho noma yini kubaba. Sekungaphekwa amandla ethu Sithandwa sami. Ubuyezelani lento? Ubukwenzelani uthi vele uhambe usishiye sisodwa? Angithi abantu la emhlabeni masitanda nehle umakhothi wawunina. Thina besingasawona nezingane zakho. Kodwa-ke wena ikhona into oyizwayo. Noma-ke iy'ngane zakho uzolokho uyicabangela kodwa ukuthi umyeni wakho uzosala nobani. Ukucabanga lokho uyimoshile impilo yethu. Obaleka nenye indoda ushiye umyeni wakho uganile pho. Kungani wenzithenjena? Kungenxa yakho oba sesibonele sokuhlupheka emhlabeni. Ngenxa yakho. Eminyakeni mina la ngidinga khona umama nami. Kodwa manje mina sengigcina sengiwumama kodadewethu. Uyazi? Ngesikhathi amantombazane ekhula adinga umama ukuthi abayala abafundise sonke izinto. Kodwa wena ubungekho la. Wena ubungekho. Namhlanje odadewethu abakwazi ukugana ngenxa yakho wena. Ngeke ngivuma odadewethu belandelwa isinyama sakho wena. Ngizoqinisekisa ukuthi baphila impilo emnandi kabi. Ngizobatholela imindeni eqotha abazokwazi ukugana kuyo bonke. Ngale kwalokho ngeke ngiyibize ngobhuti wabo Suriya. Oh ya, Raju, hamba landa itifiketi. Yebo, uthi ngibo? Mfundisi, ngicela ubheke itifiketi zabo ukuthi bazoganela kuphi futhi bazogana nini. Bazogana abantu abanjani? Sitshele. Esikaba lesitifiketi. Esam leso. Siyake leso. Njengoba sengithinte lothi ngibo? Awu. Lalela tata. Njengoba ka wena ungakacacelwa, vele ukhohle ukuthi nodadweni bazoke bahambe bayoshada. Uwena ekuzomela ushadelwe kuqala. Mfundisi, kuzoba ubani igama laSigwiza wethu? Kodwa yena uhlala kuphi? Uqhamuka la ngakithi yini noma uqhamuka kwenye indawo? Siyamazi noma umuntu esingamazi. Yebo. Mfundisi, ubathatha babeke emzini yabo. Futhi ubatshele ukuthi ayibona imizi yabo ukuze bezoya khona. Ya, ngizoyibheka. Angiyiboni indlu. Kodwa lalela, uma nawe usushadelwe zonke lezo inhlahla zikankosikazi wakho, ziyoqinisekisa ukuthi nodadweni bawuthola umendo. Mfundisi,
ngithe mina wozobheka ngekusasa lo dadewethu manje wena indaba uzama ukushadisa mina sukuma nje ngisafuna ukuzwa Kodwa lutho bhuti. hayibo sukuma ngifuna ukuzwa lutho hamba manje hamba ayigubhe baba ayigubhe ambela nje hamba Noma ngabe ngithini kodwa kusho yimina kuzoba yikona. Ngithi wena ozoshada kuqala. habe usakani saqhubeka hayi kulungile hamba Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.